Nomathemba wami ulithemba kimi, yazi ngiyofana lapho ngiyofa khona. Nomathemba wami ulithemba kimi, yazi ngiyofana. Ngenelo yini? Yini vele? Yazi asiphushi ngisho. Ngisho. Kodwa shaya indawo sibheke yabo. Hayi, mhlambe soshayisana endleleni yabo. Ya. Ya, sambe soshaya Sambe. nje. Le. Hayi, inkulu. Asikhale kubona. Leza into leyazi iphethe amafoni. Yabo. Ashaye, asishaye. Mfethu, ifoni entsha mfethu. Fike nobaba baba. Hayi, iyabiza baba. Mfethu, ngiyakuzwa mfethu, ayithwempu mfethu. Mina mfethu, yabo mfethu, angizame ngemali mfethu. Manje nami ngiyafuna ukuyithenga ifoni, imalini? Mfethu, ngikuchaze ngoba nami angazi. Nini bomasaka. Nini? Lethani la leyo phone naleyo mali. Lethani, lethani manje. Manje zinje. Lethani manje. Angeke, ngifuna ngithenge leyo mali leyo, ngeke, ngifuna ukuyicofa nami, ngeke. Mfethu, nami imali engiyiphe ekhaya mfethu lena, ngeke. Mfethu, nami khona ngifuna ukuyiseva mfethu, ngiyabona mfethu. Yazini. Nini amasaka? Awangithi ngiyadlala la. Anilethe la lawo mafoni naleyo mali. Ngithe lethani manje. Alawazi nizofa noba u4 la manje. Futhi mina bengidlala mina futhi ngiyaxolisa ngidlala. Mfethu, nawe umnikeza ngempela Bese mfethu. ngizothini ngoba sebefuna ngikwazi. Mfethu, hayi mfethu. Oh, engathi wena unogoloza nyana eh? Ah, ngiyakubona kazi. Yapheka ukuthi ngikugwaza manje mina. Mina mfethu ngiyaxolisa mfethu. Hey madoda, okubhayizela amabhoda ngizobhoda. Uzibani? Shaya imishini za. Shaya. Mama, anambo zami. Asimane sicheke. Qala. Before the imali, vele imali check. Hayi, bozami ngathi akuhambanga kahle. Yini manje? Wathi ngibo. Hayi. Ivule kakhulu, ivule kakhulu. Fuck. Hawu, boza sabhayiza yini? Hawu, hayi kodwa hayi, asambe ngoba vele sinayo imali. Uzube nami, uzube nami, uzube nami, uzafika usuku.